Ngane zekhehla, sanibonani niyaphila kodwa. Namhlanje umkhulu uzokhuluma ngomndawe. Imndawo ngizolihlanisa kathathu. Khona umndawe waphezulu, kube khona umndawe wasemfuleni, kube khona umndawo wasentabeni. Kodwa umndawo wasentabeni uba yi-two in one. Umndawo waphezulu, umndawo wasemfuleni, kube umndawo wasentabeni. Kodwa osentabeni uyi-two in one, ushaya endaweni eziwu-two. Ngizobe kuchaze lokho ngoba yonke into efuna siyifake la. Ngiqhubeke ngane zedlozi. Umkhulu uthe akathinte nje umndawo namhlanje, ngoba ngithunywe lokho, ngizokwenze ngithunyiwe. Lo mndawe-ke lo ngane zethongo, ngoba ngikhuluma ngomndawe, angikhulumi ngomndawo, akufani ngane zethongo. So umndawo yini-ke manje? Umndawo yisizwe sabantu esiningi esiqhamuka kula mazwe la aphesheya koMosapa, koZimbabwe, yonke le ndawo le, la mazwe la aphesheya kwey'lwandle noma la mazwe angale phesheya noma la mazwe okuhamba. So la bantu laba njengoba ngithi isizwe sabantu, abantu labo. So la bantu laba basuka le kula mazwe la angale, basuke beze ngala ngoba bezobheka impilo engcono. Uma beze ngala bafica vele obabamkhulu, phela obabamkhulu masikhuluma iqiniso, beyingekho inhlupheko. Obabamkhulu babegabe ngemfuyo, ingako kungekho umuzi owubona ungenayo imfuyo. Obabamkhulu ngesikhathi soShaka emandulo, babe ney'nkomo omkhulu bethu, obamkhulu beney'nkomo, beney'baya, imizi yayimile, niyangizwa. Manje la bantu laba bebesuka bahambe becinga indawo la bezokwazi ukuthola impilo engcono, le sizwe lesi sangaphandle. Ofuthi nama kusenzeka ukuthi kusuke abantu bangaphandle bezobheka impilo engcono ngala, namanje still kusaqhubeka. Amandawo-ke leso sizwe sabantu esihambe si-travel-a noma sihamba izizwe noma size la e-South Africa bezobheka impilo engcono. Mama befika ngala ngoba vele babantu abazobheka impilo engcono, bazokwamukela noma yini esithi eyenziwa obabamkhulu, noma babemukela noma yini abazonikezwa kona obabamkhulu, ngoba sikhuluma ngento yasemandulo. Mama befika ngala, ufika obabamkhulu bethu baney'nkomo bafuyile ba-right. Bese kuba khona indlela yokuthi okay, ngoba ufuna umsebenzi, ngicela uzongilungisela iy'nkomo zami la, ngoba baney'nkomo ey'ningi, uyangizwa. Bengicela ungilungisele iy'nkomo zami. Uma emlusela umuntu iy'nkomo, bese amthembisa ukuthi cha, ngizokwazi ukuthi ngikuhlanzisele njalo ngonyaka ngizokunikeza inkomo eyodwa. Uma ungilungisele kahle, ngingafaka nenye ngaphezulu, ngoba nje njalo ngonyaka ngizokunikeza inkomo eyodwa uma kuwukuthi umsebenzi wami wenze kahle. Ngenxa yokuzikhandla kwabantu bamandawo ngokuzimisela, la bantu abayisizwe sangaphandle, ngendlela abazimisela ngayo, abekezele, ahlale leso sikhathi leyo noma lo minyaka leyo, eze kuthuke nayo la bethu obabamkhulu bathuke ukuthi eyi, lo muntu ngase eney'nkomo ey'ningi cause ehlala iminyaka eminingi and abanandaba la bantu bayahlala, bayazinza entweni yabo abayenzayo. Manje mase ebona ukuthi hhayi, nayo lo muntu manje ngathi useney'nkomo, mhlambe useney'nkomo eziwu-30 kumele ngimnikeze zona, mhlawumbe uhlale 30 years, useney'nkomo eziwu-30 kufuneka ngimnikeze zona. Methi uyabheka uyabona ukuthi heyi, ngizoluza ngeke iy'nkomo eziwu-30, bese ayambiza lo muntu ethi heyi, asihambe ndoda, noma lowo muntu loyo uzokunikeza iy'nkomo zakho, angamtsheli iqiniso, kanti useyahamba naye. Uma ehamba naye afike ambulale, avuke umona, ngeke ngithi umona, ngizothi umhobholo, ngoba angeke kubize kanjani, ngakuhloniphisa, umhobholo nje. Lento esavuka namanje kuwena, ngoba ubuhamba buvuka umhobholo. Wavuka umhobholo kobabamkhulu. Uma uvuka nomhobholo, uthi woza ndoda, afike ambulala lapha entabeni, noma amnqumele entabeni, ngoba phela oShaka babe ney'nhliziyo ezilukhuni, angizwa ey'qinile. Babenza into bayenze, vele babebulala ngoba bamabutho, babamakhehla nje, uyangizwa. Manje bese mbulala lo muntu, bambulale babona ukuthi uzotholakala la. Abanye bakwazi ukuthi okay, simgqibe la, bamgqibe entabeni. Abanye bambulale, uma bembulalile bahambe bomphonsa lapha emfuleni, emanzini, ukuthi hhayi akahambe namanzi, because vele amanzi ayamthatha umuntu. Nangisho uphila nje, uma ungena emanzini uyazi ukuthi uyamuka namanzi. Bamfaka emanzini lowo muntu ngoba sekuvuka ubunja nomhobholo, umona, yonke lento isivukile kulo muntu. Lo muntu sezongidlula manje,
yabo. Kodwa noma umuntu uney'nkomo ey'ningi kabi kuvuke le nto le, ngoba into ekhona vele kade yabakhona eyadalwa uNkulunkulu ivukeke. La mandawo lawo uyabo ukuthi manje selimele, lo muntu njengoba selimele kanje, usevela kwenye indawo noma sevela sewumuntu okhalayo lapho. Manje kungani-ke ehlobana nawe? Usehlobana nawe ngokuthi lo muntu wahlala 30 years elusa lapha kini, sehamba uyavuka esizweni sonke, aze afike kuwena nozaliwe, waba khona ekhaya, sefike kuwena manje. Into eyenzeka kudalo, kosevela kuwena manje, sevela ngenyembezi noma ngokukhala, ngoba azange abe nomngcwabo oyisizotha, azange afihlwe kahle ngendlela okwaba buhlungu ngayo. Omunye athiwa-kena woza ngala, afike athole umsebenzi, bese kuthiwa lalela-ke, uma ungilusele kahle ngizokunikeza nayi indodakazi yami. Yangizwa, ajabule-ke lo, ngoba bayakuthanda nokugana labantu, bayathanda ukuhlala nabantu babo. Bese amnikeza umuntu wakhe, uma mnika umuntu wakhe noma amnikeza umakoti wakhe, nizokuganisela ngalo muntu. Uma sefika isikhathi sokuthi amganisele, useyamcupha noma usemenza into embi engathi ngizothi ubuthakathi noma into nje embi, ngaphandle ukuthi ayomnquma, kwamenze nje into embi, ashonele lapho mhlawumbe lapho kulelo khaya lelo. Yena usevela njengomuntu vele ovela kulo msamo la ekhaya, cause uvele wafihlwa nala, noma wafihla noma ngayiphi indlela, kodwa wawumuntu olahlekelwa umphefumulo la egcekeni, esemthole nomakoti wakhe. Ngoba abanye babo babefike bethathe la ethi nizokunika umakoti wami, mayemnika umakoti akhe umuzi eceleni, senomuzi khona la ngoba vele uhlala la. Maye senomuzi usehlala nalo makoti lo, noma nale ndodakazi yalo baba lo, noma yalo mndeni lo walapho la kusuke kuze khona lo muntu wangaphandle. Manje-ke lo mama lo sisi lo oganiselwe yena noma le ndodakazi, sekuthiwa buya wena ngoba akasekho lo. So lwazanga manje asathole umngcwabo o-right, ngendlela yokuthi vele ukufa kwakhe bekuhleliwe, niyangizwa. Manje sekuqubuka le nto-ke ekhaya manje, ukuthi khona umuntu wala ekhaya wangcwatshwa kabi, kodwa akusiwo umuntu wala ekhaya, kodwa phela usevele nje umuntu ovela umsamo wodwa wala ekhaya. So usevela kabi ngala, usevela sebhoboka kuwena ukuthi khona umuntu odinga ukulungisela. Lo muntu njengoba eyindawo udinga ukulungisela, uma umlungisele bese-ke ayakwazi ukuthi eqhube kahle nempilo noma ewele kahle kule mathongo. Usuke engawelile vele ngoba akawutholanga umngcwabo oyisizotha noma onokuthula. Niyayibona ukuthi iqhamuka kude le nto, futhi namanje uma uthatha ubheka, la bantu bangaphandle baseza still namanje, seyinto ekhona esaphila, bayeza namanje. Futhi uma beza la baphinde baphakhande iy'ngane, uthole umuntu uqhamuka kula mazwe aphesheya, afike akhande ingane nomuntu wala e-South Africa, still iyakhombisa le nto eyayikhona le mandulo isaqhubeka. So lo mndawo lo ngoba vele idlozi eliphethe okuhle, liphethe impilo, liphethe ukukhanya. So uma lihlukumezeke kanje, le mpilo noma la mandla lawa asuke eze nalowo muntu loyo, ngoba ekhala kanje efike ngey'nyembezi, uzuzwa kabuhlungu kuwena, baza ngokudlomela, umndawo uvala yonke into. Niyangizwa ngani zethongo? So umndawo lo ohamba kakhulu naleli bhayi leli ekuthiwa injida, ngicabanga ukuthi Orlando, ekuthiwa injida. So uma unaleli bhayi leli, libizwa ngenjida leli bhayi. Uma unaleli bhayi leli, kusuke sekuyilabo bantu labo, leso sizwe esengisishoyo. So leli bhayi leli lihamba kakhulu namandawo, so liveza ngamandawo. La mandawo la kuyenzeka ngoba phela le bhayi leli, ibhayi lamakhehla, leli injida amakhehla, ngoba lo Maroon ukhomba ukuthi amakhehla lawo. Ngizwa uma ngithi ngikhomba ukuthi amakhehla, njengoba kuyiy'koshi kanje, ley'koshi ezimhlophe ukhomba ukukhanya, lo Maroon ukhomba umzimba, umndawo obhekene nabo. Abanye bayaphupha injida ebomvu ehamba nabanguni yegazi leyo. Ngangiyihlukanisile nganikhombisa ngathi ihlukene kanje iy'ngubo zabantu abadala, nganikhombisa kula mavidiyo, uhlehla ubheke lapho ungatatazeli. Manje-ke njengami nje ngathi ngibalungisela, kwavele leli bhayi leli. So umndawo idlozi lomcebo lelo, phatha nje umcebo. So uma uhlupheka wazi ukuthi-ke, uma uhlupheka wazi ukuthi leli bhayi leli, ngoba uma wazi ulithinte noma ungazi ulungisa umndawo wakho, vele umndawo uzoza ngokuhlupheka, uzoza ngey'nyembezi kuwena. Uma lo mndawo lo uyahlupha ngani zethu uma ungalungiselile, ngoba ushaya kakhulu iqolo, ushaya kakhulu iy'nyakho zomndawo lo, ushaya kakhulu nesimo samadolo neqolo kakhulu, ushaya ngisho isimo sesinye la ngaphakathi esinyeni, uyashaya kakhulu. Umndawo lo, so ufuna wenze i-research ngawo, uthole kahle umndawo lo ukhubaza kanjani, konje njengoba ngikhipha la, usungalalela-ke ubone ukuthi okay, umndawo lo. So uma ngabe kubuhlungu iy'nyawo, amadolo, isinya la, umndawo uyakuthanda ukuthinta lo ngendlela abangivezela ngayo ngala ekhaya. Ezinye izinto usho ukuthi angizi-understand-i kahle, kodwa bayaziveza, usho ukuthi angizi-understand-i kahle, ngizibuze, ezinye iy'mpendulo kuthiwa cha,
uzokhombisa kanje, uyangizwa ngane Thongo. So kunendlela abantu abadala basikhombisa ngayo. Umndawo ngifundisa abantu abadala bangikhombisa ukuthi umndawo ume kanje nanje. Bengizama ukucacisa indawo umndawo ukuthi uqhamuka kanjani uze kuwena. So lo mndawo uma usulungisela ufike ubhobokwe umuntu ozofika akhulume ukuthi yena wahlala kanjani nawe. La sesikhulumela khona sekungesimo manje ukuthi ngichaza amavidiyo la, ufika sikhulumelene ngoba phela izinto zomndawo zihlukile kakhulu, uyangizwa. Manje uma ekubhoboka lowo gogo noma lowo mkhulu ngoba umndawo kuyenzeka ube ugogo, kuyenzeka umkhulu, kodwa amandawo avamise ukuba ogogo kakhulu ababa-dominant, bavamise ukushaya kakhulu ngala kamalume. Kodwa akusho ukuthi awukho umndawo ongala kababa noma omame kababa, ukhona khona kodwa yibona abasebeziveza. Kodwa isikhathi esiningi u-90% or 80% uqhamuka ngala kamalume kuba ogogo kakhulu, uyangizwa. Lowo mandawo lawo abaluleke ukuthi uwalungise ngoba lo mandawo lawa uma ungalungiselile imali ayihlali nama-relationship awahlali kulo mndawo lo. Kubaluleke ukuthi uwuthinte phela uwulungise noma ufonele umkhulu, umkhulu ungangithintela nomndawo cause nami bangitshela ukuthi umndawo ulungisa kanje, yabo. Ngawulungisa nami ngendlela abangitshela ngayo. Uyasiza kakhulu, uyayivula nje iy'nto eningi, uyaqaqa. Kodwa bengithi angichaze iklasi lomndawo ukuthi ume kanjani. Uma udinga usizo mayelana nomndawo, umkhulu ngamthinta, nazi iy'namba zakhe la ngaphansi. Ni-subscribe ngane zethu, umkhulu bengasashongo phela, ni-subscribe, ni-like, ni-share, ukwazi ukuthi ikhulu iklasi la ekhaya, sokwazi uletha ezinye iy'nkulumo zala ekhaya, sinifundise kabanzi, nathi siyafunda ngani ukuthi nilalele. Kuyasithokozisa kakhulu lokho ngane zethu. Umkhulu uyabonga-ke, ngisathi ukunyamalala, sophinde sibonane. Ngiyathokoza ngane zethu.